ekhanda libanza kumathathele ivimbela ungene etsheni yavimbela ukuthelezi kwathiwa ivimbeni bafana ingangena ekhaya ngoba uyothi angena ifika izoni ithole sinibingelele sinamukeleke phina bila wethamele khona i1K ZNTV. Igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu njengoba sikhuluma nawe ke namhlanje sabheka amazwibela alokho okuthe kwenzeka entabeni engcwele eSandlwane njengoba sazi ukuthi mhla zingama22 kwephezulu kuona ke unyaka we2026 sihambile ke saya emkhosini waseSandlwane nokuyilapho khona ke kade sibheka ke izinto eziningi ezathi ke zahlaluka kakhulukazi ke kuyona ke iminyaka yo1879. Sikhuluma nawe ke osukwini namhlanje sibheka nje okuyiwona msuka nembangela mhlambe esingathi ke iyaholela ekutheni ke lempi ke ize kube ke iyaqhatheka. Lokho sikuthola ngayo ke inyosi umdleje okuyingqwele ke yomlando nenqolobani esifundazweni saKwaZulu Natal kanjalo ke nasembusweni kaZulu. Asimthole ke sithi abakhulume. Njoba sewushilo mvela sephela noma yipi impi iyabusho ubhlungu ngoba yikho impi esuke ngenabo ubhlungu njengoba kungeke kwenzeke nangephutha kuthiwe empini kukhona abangafanga kukhona abangalimalanga. Kodwa ke okukhulu kakhulu ukuthi uZulu azazofika kulesi simo esibhlungu kangaka kwaba ukuphoqwa njengabelungu besuka le ngaphesheya kwezilwandle bezoqeda ngoZulu. Zikhona zona izathu kodwa nje sifishane esabangela lempi ilese sabaphakathi kuka Mbilini wakwaDlamini ephelekezela umehlo kaZulu kaSihayo wakwangobeso kuthiwa ke bahamba bayohlasela onina endaweni yamakholwa bababulala ngoba lona ethatha ngokuthi onina futhi bagila imkhuba sekunenkosi ekhonzwa kuguqwa ngamadolo ofuthi babafica bethandaza. Umuntu sithinta leso sizathu ngoba ke iyona into eyenza ukuthi bese bethi abelungu bafuna ukuthi umehlo kaZulu noMbilini babathathe bayobaqulisa icala endaweni yabo. Lokho kwakuthi nokubanquma bangabanquma. Isigungu ke esikhulu seNgonyama nabo bonke abadala nabantwana bayakuvuma lokho bathi ngoba ubengathunywe iNgonyama bebengathunywe iNgonyama kulungile iNgonyama ibadedele. Kodwa kwathi uthema sekudlula iNgonyama esibiza abadidiyeli bonke bempi. Abadidiyeli ke bathi awu Ngonyama umehlo kaZulu undunankulu wethu zasho zonke induna cha ngahamba phe kwamakhanda ethu sifile thina insizwe yalala ke iNgonyama kwazi ukuthi izohamba kuzohanjwa nabo labo somtse uzohamba nabo mase kusekuseni bathi ke yaphuma nje ilanga ingakaphumi yayijwayele lathi liphuma yabuka ilanga liphuma bayibona isiyesula inyembezi mase kuthiwa awusesiyabacela bahambe yathula nje okwaholela ke kutheni kabuya amangisa athi hayi ke wenqabile nomehlo kaZulu hlawula ngenkomo inyoni kayiphumule phinda zathi ke insizwa inyoni kayiphumule inkomo eyigugu kangaka inkosi nothi mazingena kuphume iNgonyama ihlale phandle hayi zingahamba phe kwamakhanda ethu lapho okudwebeka khona ke impi yala iyaphoqa ukuthi iNgonyama ikhulule laba iyaphoqa ukuthi ayinikele ngeinkomo. Okwathi ke mhla zingama22 ke kulowo nyaka ka1879 kuyo le nyanga sikuyo kwagcina ke kuphoqela ke ukuthi ke impi kayizobambana la. Kodwa kokukhulu kokusenza sikuthanda kuba la yikuthi nakuba laba babephethe imishini gun emangalisayo yomhlaba njoba nanasi kodwa uZulu sekukhulunywa namakhosi kwachelwa intelezi yayalwa impi yakwazi ukubathatha ngoheshe yawachitha amangisi. Okukhuluke lapho ukuthi ayengakazi ahlulwe amangisi emhlabeni wonke ejikelele impini azilwa kodwa la afika ehlulwa. Uma kwe uhlula isiqhwaga esazi umhlaba wonke futhi wena usuku uzuyisiqhwaga esingaphezulu kweziqhwaga ngakho kuZulu waba isiqhwaga lezo nyanga ezisithupha noma ke bathi sebezongena ondini sebezocoboshisa yayingasaphakiwe base bekhokhoba
hayi ukuthi yayiphakiwe yasonde impi yayiphakiwe yabikwa ile yala eyanqobayo ngakho ke ingonyama ucetshwayo kufanele siyibeke ezingeni eliphezulu njengoba nathi njengozulu sibeke ezingeni eliphezulu ukuthi lempi yaziwa umhlaba wonke kwenza ukuba uZulu ahlonishwe umhlaba wonke nohlezi kulesi sihlalo sengonyama kubalulekile ukuthi sazi ukuthi uyena acetshwayo ophezulu silapha ke ukuzokhumbula ke lelo khulu elinamashumi amane neminyaka esikhombisa ngendlela abasho ngayo abathi ke masiphila ngo-2029 kuyobe kuhlangana ikhulu namashumi amahlanu eminyaka uZulu esakhumbula ukuthi kwenzekani eSandlwane ngakho ukubala kunoma ubani nosekhaya ukubeka inhliziyo yakhe la ujabulisa okhokho bakhe abanye basala la abanye baba zinqeqe abanye babuyela ke emakhaya yebo mhlambe bephila kodwa usizi lwala baphila nalo baze bayofa nezingane zabo zaphila nalo zaze zayofa kodwa kubaluleke kakhulu umuntu akugcizelelayo yizwi lengonyama ekhotheme ingonyama uZwelithini eyathi ke lentaba yaseSandlwane yona njengenkosi yamaZulu imemezela njengentaba engcwele ngoba uNkulunkulu wehlelo othini walubusisa lwakwazi ukunqoba abamhlophe bephethe ibhamu zabo uma ke kuziwe entabeni engcwele kufanele sazi ukuthi sifanele siyiphathe kanjani sikhulume kanjani senze kanjani kuze lobu bungcwele obehla ngalelo langa bungasuki kithi singathi sizela abamisa umgangela bamisa umgangela iyakhuluma ingonyama khona abangenandaba naloko phela ukukhuluma ucetshwayo phezulu ngakho ke usuku lokuhlonipha usuku lokubonga uNkulunkulu usuku lokubonga ubuqhawe mbukeli ke asigcinanga ukuthi ke sikhulume naye ke inyosi umdletshe kodwa siphinde sakhuluma nabaholi abahlukahlukene ezingeni likahulumeni nje wasikhulumile ke nemeya ke iyakhona la eMzinyathi saphinda ke futhi ke sakhuluma ke nongqongqoshe siyafisa nje ukuthi sizwe ke elabo ilaka ngaphambi ukuthi siliguqise uhlelo sisathi ke abakhulume la eMzinyathi namhlanje emsakazi lapho sogubha khona usuku olukhulu olubaluleke kakhulu umuntu nje mengake ecabanga ukuthi kwakungenzeka kanjani abantu besizulu behlule amangisi ebephethe eMjojantaba kodwa ukuhlakanipha kwenza ukuthi siphume phambili siwahlule amangisi ngakho ke silana ke sogubha lolu suku namhlanje sifisa ukuthi wonke umuntu eze la sizogubha kanye naye ngoba lolu suku lubaluleke kakhulu kithi futhi lubaluleke kakhulu nakwabantwana abasebasha ngoba siyazi ukuthi khona nebutho la elikhona elabuthwa khona la likhona la nalo siyafisa ukuthi abantu beze kuze balibone nalo belilana nje liyafundisa idiscipline lokuyiphatha nokuhlukumeza kwabesifazane ukuthi bafanele babaphathe kanjani abesifazane lolu suku usuku oluyingqophamlando la sikhumbula khona ubuqhawe bukaZulu uZulu ngaleso sikhathi kuthathu ayekulwela wayelwela umhlaba alwela imfuyo alwela ukuvikela abesifazane nezingane lokho kukhombisa uthando lwesimangaliso sithi mangabe ke sikulosuku sikhumbula amandla kaZulu kulawo mandla kaZulu bese sithola chance yokuthi sifundiswe ukuthi sisukaphi njengoba sila kufanele siyiphathe kanjani sifanele senze njani ukuze kuye phambili bese sithi lento esiyenzayo ifaka umdlandla kubantu ababehlonishwe ngaleso sikhathi ifaka umdlandla entsheni yethu ukuthi uma abenza nje yangalesa sikhathi sisewuye yini uZulu ngempela osayiqhenyayo sisengakumela yini lokho bese sifaka izingane zethu ukuthi uma sisala namhlanje aziyithatha intambo zidonse zimmele uZulu abantu abasho kufanele bakufunde ngoba basazophila iminyaka eminingi ukuthi iqiniso beme kulo ngake ngathi ngikwenye indawo nje uprofessor omnye efundisa wathi kukhona lokho kuthiwa i-local ownership abelunga bafike basephuca khona indawo yangakini indawo yakho musu kufika lapha
ovumela khona umuntu ongeyena wakuleyo ndawo azokuphuca lokhu ba local ownership kwakho. Ngakho ke abakubuyise abantwana bethu ukuthi lamandla abala babevikela ububona. Ngakho ke nathi siqhubeke sivikela ubuthina. Kusaliwa ke manje sekukhulunywa ngomlomo kwazona ikhali ezathathwa ngabomhlophe yomuntu eseke waya eNgilandi eyibona wonke amanyuziyemu abo beyibeke lapha yana. NgokwakwaZulu leliwisa njengoba ngiliphethe uma ngihamba emhlabeni namhlanje ngisho indodana yami ayikwazi ukulithatha lingageziwe. Kuba khona isikhathi sokuthi kugezwe ikhali. Manje ke lezi ayithatha mangisi zahamba zingageziwe. Lapha ikhona vele zikhona zimnyama ngoba abanikazi bazo azigezwanga. Ukuba ke nina ke ningayiqala manje nixoxe yona leyo ukuthi ikhali zokhokho bethu noma ziyilapho kodwa nayithatha zimnyama ngokwesukela kwaZulu kayigeziwe. Intsha futhi kubalekile ukuthi kubuke ukuthi ukushiswa kwesigodlo kwimpisi ililwe kwakubaleke ngani. Ungakanani umcebo wawokhokho babo owabhubhela lapha. Ayikho enye indlela ukuthi namhlanje kwasekukhulunywa bathi eNgilandi akesibukisane nani sukele nazoshisa isigodlo endaweni yethu thina singakaze sisuke siye kweyena indawo. Siyacela ukuthi uxoxiswane mangisa singahlupheki umcebo wokhokho bethu na ushisa omningi na uthatha. iNgilandi inemali engaka nje kujatshulelwa le museum yabo enazo zonke izinto zalapha kwaZulu. Cabanga ukuthi intsha yilokho kufanele ukuthi ikibuke kukho kusukela manje kuyaphambili. Kufanele nje ufike lo 2029 kukhona ukuthi thini intsha yethu ngalomlando nangalamaqiniso. Ubaluleke kakhulu lemkhosi enjengale esifundeni sakithi sasemzinyathi ngoba ama B&B amaningi they are fully booked njengamanje. Ngakho ke wonke umuntu ofuna ukuzala usengazizela nje kodwa amangabe ngazange abhuke kusho ukuthi ngeke sayithola indawo yokulala. Lokho kusho ukuthi ke sesibenefithe kakhulu njengomzinyathi. Akubenefitanga ke thina bama B&B kuphela, kubenefithe ngisho nabezokuthutha ngoba nabezokuthutha nabo baningi sibathuthile sabaletha lapha ukuthi sizobungaza kanye nabo. Ngakho ke lokho kusiyasihlomulisa kakhulu thina njengomzinyathi. Mzokwethi ke uma ngabe sekushayile isikhathi sithi ke ayilwanga yesabana. Sesibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yalolu hlelo kusukela eqaleni kuze kushayile isikhathi. Igama ke uphiwe ngokwamthembu uNcedi inyoni encane yasha amaphiko yandeza. Ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo. Inkosi inibusise.